Umthemba kangakanani? Angimthembi. Sorry? Angimthembi. Manje Hotman mawumgaya ikhadi nephini ukuthi ayothenga ibedroom kaya kanjani iphini? Angithi I can control ukuthi asebenzise malini ngefoni. Oh, amazes. Angimayizisi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa imali engaka and then that's it. So wena kahle kahle uyamnika noma ubani umuntu ikhadi lakho awuna stress? Vele kunezinye izinto I can't do them myself. I understand. But why ungamtransfereli mhlambe ke? Ikhadi. Le khadi leli momgaya lona ulithathe nini le khadi? Angisakhumbuli. La behleli kuye so or uyeza zolithatha ahamba yothenga bese uyabuya lethe. No ngitho alande ngithe bamdropele lona beliphethe iPA yami actually. Yeah. Ngithe iPA yami amniki ikhadi and then ayothenga and then ayenze. Uyalibuyisa kodwa yena ubuyisela kuwe or ku PA? Yeah. Okay, ibike yakho uthe yini lebova ngayo? Mina bengiva ngeV road mfethu. Imasi lokho nje. Ina special. Beku GSXR 1000 BMW. Isuzuki ngithi. Isuzuki yeah. Okay. So naye uyiride Nkosi? Yeah. Oh okay. So nitibane emabhayikini? Wenzani? Nitibane kuphi amabhayiki noNkosi? No ngithi ngihlangana naye kuba bomsibi mara bekathanda ukuthi akakhulu ngebike ya. Oh okay. But uyathumeka yena ne? Angazi ukuthi moya thumeka nangithi abantu abafani sometimes umunye angamtshela ukuthi ayenze into angayenzi. Umthumeka yi1? Ngimcela that time ukuthi angizele into le ibattery ya. Oh waviolent ikhaya. Ngoba bakathanda angithi bike nama jet ski into eyi1. Yeah. Do you have a sister or shade na somebody or you relative minister? Pink sister. Ubani? Minister Pink. Do you have a sister or? Oh yeah, uye lo buku director lo. Mara awutaqise nje yonke ngoba angikho mnandi kahle bo. Buku boyfriend akusiya abashatanga. Yo boyfriend. Yilo mfana lo udlala ibhola lo wathu ubani? We Sundowns. Grand Kekana. Utraya no sister lakho. Yeah. So have you met the minister through? Awukazi. When have you met minister? Bahlukene nokuhlukana. Bahlukene. Yeah. Ubani wrong ile out or umntana kini? Anguzwa? Ubani beka wrong ile out or umntana kini obe wrong? Angazi angizingeni. Awuzingeni. Ngiyabuza Hotman. No, mfethu lilonke mfethu. Kubhlungu ukubona umuntu omnyama wake